Sikile experience. Right, December. Zinephi? Ziswile ngapha yazi umbhobho wami njalo iwona lo ngekho ngabe yezwakala lento bafowethu njengamanje sizobhalisa sonke neso njengoba sobhalisa sonke nje into ebalulekile kakhulu ukuthi usho iskill onaso mazu-2 khona umuntu oba umechanist aphinde abe enye ngabe udriver aphinde abe enye usho kokubili lokho yangithola usho kokubili lokho then usisho nesikole onaso ayihambi ngesikole kahle kahle kodwa ke lento yasemafemini kodwa usisho isikole is important as well ngoba khona la kuzodingeka khona ama-clerk people abazo-ansarisha amafoni and all that sidinga ukuthi kuleyo ndawo bangene abantu ngokwey'kili abanazo. Do you understand? Yes. Do you understand? Yes. That's what we are saying again right now, my comrade. Asibambeni, sihambe nayo, siphambili, singaphushani. Sonke sobhalisa. Uma sekubhaliswa lapha kuzokuhamba ngokuthi ubu-number 1 noma ubu-number bani. Sizohamba ngokuthi wonke ama-mechanisi sazowaqala phansi siwathayiphe siwaqede bese siyabathumelela. O-drivers sizobathayipha kahle sibathumelele. So it doesn't matter ukuthi ukuphi. So ayingasenzi leyo siphushane. So right? Yes. Igama lami ke uMr. Kuza ngifuna ukuma la mhlawumbe manje bakomrade wethu aso ngilalelani ke makomrade, we are here today sizobhalisa sonke ama-companies adinga abantu njengoba edinga abantu makomrade. Into esizoyenza umuntu iskill ayiso uma umuntu ewumechanist noma ewudriver noma ewucleaner noma ewubani, it doesn't matter. Izokuhamba lento ngokuthi ukuphi njengamanje, ayihambi ngokuthi usekugcineni noma usekuqaleni. Sisazothatha wonke amagameni nama-skills enawo bese siyahamba siya elokhuzeni e-office bese siyothayipha yonke lento. Sesithi ama-mechanist wodwa, o-driver bodwa, obani bodwa. Ngithi niyangu-understand? Akusikona ukuthi njengoba sila kuzoba ukuthi nje masithi njengoba ulana nje ukuthi kuyoqalwa ngelisti yomuntu ophambili, cha. Sizohlukanisa ama-list ngoba wonke umuntu ufuna okuhlukile kunokomunye njengomqashi. Yangizwa? Ama-factory awile wonke, avaliwe wonke ama-factory, iy'nkinga abasekho abantu abathumayo. So sithatha leli thuba ukuthi sizothi laba abanye abafuthi abazobe beqhubeka, abanye bazocela ukuthi bayo-attend ama-trainings, especially lezi zinto ezinye esingenazo. You understand? Kufanele bayo-attend ama-trainings. So kubalulekile lokho-ke. Ngiyacela ukuthi umuntu iskill mawunaso zu-2 zibhale zombili. Let's say wena uwu-driver kanti futhi wena uphinde ube yini ucarpenter, kwenze kubhale kokubili lokho ngoba kuzosilekelela thina. Asizukwashiya ama-CV ngamabomu. Ama-CV uma usubizwa la uzobizwa khona uzobe kusiyokwenza njani? Usuhamba ne-CV so that bona ngoba manje sosuke siduplicate into eningi, awuzokubizwa yithina, uzobizwa yibona. So njengoba uzobizwa yibona, into esingayifuni-ke ukuthi niholelwe imali encane. Yingakho-ke lolu hlelo luzoqhutshwa yithi ngoba akekho umqashi ozothi ngoba kade exhaphaza abantu bokufika aphinde-ke abe sezoxhaphaza nina. Nina nikhavwa i-labour law yaleli zwe lase-South Africa. Siyabonga ukuthi ningenelana-ke nakhona.
Manda. Awethu. Okay, makhomle. Alelane. Njengoba sila sihamba nani. Sizoletha lento ethi nizobhalisa namhlanje akithi. Njengoba nizobhalisa ngeke sikwenzeke konke kanye kanye. Asimashi, sikhanselile imashi. Ngoba ukwazi asingeke sikwazi ukubhalisa nonke sisaye emashini. Olunye udaba la ngelinye ilanga lo. But into esizoyenza njengamanje sizolibhalisa. Wena mawufika lapha etafuleni ubhalisa igama lakho, ubhalisa i-skill sakho, ubhalisa i-ID yakho noma i-date of birth yakho ngoba sibalekela lento yokubuye kusetshenziswa ama-ID noma kanjani. So then after that mawune-skill tshena laba abantu ukuthi ngine-skill mina esiwukuthi mangino-code 14 no-code 14 mangiyime-chinese ngiyime-chinese mangiyibhathini bani ngiyubhathini bani so that uma bese sizowathatha wonke lamagama nama-skills siwabhalise ngokuhlukile-ke manje. Abantu abangama-mechanist bazoba bodwa, o-driver noma bethiwa njengamanje ungemuva usemuva le. Obviously vele ngeke ube semuva ngoba vele sihamba ngani ngokuthi wena uyi-mechanist noma wini noma wini. Ngeke sihambise nje yonke into ngoba phela akubo bonke abaqasha abafuna yonke into. Abanye bafuna o-driver, abanye bafuna o-mechanist, abanye bafuna lokha, abanye bafuna lokha. So wena okwakho yenza sure ukuthi skill uyasibhala. It's important. Ngiyabonga. Siyabonga. Naso, ngenzela ukuthi nje usingazi madoda sonke ukubaleki sishawa yini. Sibalekile lapha masayiza yakho. Manja. Wethu. Yangizwa lapha. Yangizwa lapha. Okay, my comrade. Njengoba sila today sizobhalisa amagama ethu nama-skills esinawo. Ngiyangizwa sizokwenza kusheshe futhi kathi ngeze ngibona semkhathele. Ama-skills elinawo lokho kukodwa sifuna ukuthi wonke umuntu ozoba la angabhalisi iskill sakhe angasibhalisi ngoba siyako-audita njengamanje. Babe sifike e-ofisi siyabhala ukuthi wena sibanibani wakasibanibani ID number noma ubhale i-date of birth ngoba sibalekele izinto zama-ID yabona leyo nto leyo. So i-date of birth ubusubhala iskill onaso ne-experience onayo. Ngiyakuthola. Ma udriver sizothatha o-driver bonke babe ndawonye, sithathe o-mechanist babe ndawonye, o-button cleaner, ama-general worker bonke kuzoba ndawonye so that sizokwazi ukuthi sinilekelele accordingly. Ngiyakuthola. So wonke ama-companies ala ko-Westmead nawala Pinetown kanjani njalo wonke lama sizobanikeza thina abantu ukuthi nabo-ke abantu bazoyiqashela ngithi nangizwa. Into esizoyenza thina ukubanikeza i-database njengoba bethe bayayifuna bese bona benifonela. Uma benifonela bazozenzela bona ama-interviews. But into esikade kakhulu-ke thina banganixhaphazi nje kade bexhaphaza abantu bokufika. Esizokwenza ukuthi nina mase ningena ngaphakathi still nizoba necontact nathi. Akekho umuntu ozohola imali engekho ngenxa yokuthi kade benza lento kuma-foreigners. Sizobe sikhona-ke lapho silandelana futhi sibhalile ukuthi this is what we are not going to tolerate. Masungenile ngaphakathi check ukuthi ama-foreigners akhona ngoba basazowafihla abantu. Yabo? So sidila naleyo nto-ke bangani bami today. Ngithi angini-address nje so that you will understand this. Ukuthi njengoba sila nathi sibhekela abantu bakithi njengamanje. Uma ngase siniyeke simashe nje kuphela sithi akuphuma ama-foreigners, amabhizinisi ngapha ayavalwa ngapha futhi abantu benze njani
bazobuyisela wona mazayizayo. Uhambe emgwaqweni uyakhathala, ukuhambe emgwaqweni uma ungenayo iplan ukuthi wenza kanjani ukuthi abantu baqhubeke basebenze bona laba base-South Africa. This is what we are doing njengomkhonto le-MK Labour Desk. Amandla. Siyabonga.